Ye makhi. Ungibona ngikubiza lapha sithandwa sami. Ngithe ngizokutshengisa Sanibona, mama. umkhwenyana nawe. Yeah. Njani baba? Siyaphila ninjani? Ngiyaphila nami. Yeah. Ubaba ngubani? Mina nguMahlalela Mahlala. UMahlayela Mahlala. Yes. Yebo mfana wami. Eh. Ye. Eh. Umkhwenyana, ngumkhwenyana lo mntanami. Ye. Uzongitshengisa isitsha nasi imota. Imota mntana wekhaya. Eh? Nasi imota uyayibona? Yey. Ye. Imota nasi siyasika utshani la. Sifake sivele emacimbini sifaka izitsha zethu amacimbi phakathi kuyagcwala. Fana namagogogo. Hayi iyagcwala. Ye, umkhwenyana. Umkhwenyana ye. Hayi yona Hayi Ye, inhle. hayi yona Qinile futhi umhlobo mdala. Ah, ye. Inhle. Ye bantu. Ye ayihle. Manje ye. Kanti maye lapho ke mkhwenyana. Ngapha. La. Bona. La ngikhuluma nomunye umfana lapho uzayilayini. Yo. Woza ilayini. Ngiyayishoda ukuthi ayilayine ngapha. Oh, uthenga kapheleli. Yeah. Ye. Kodwa iyavala. Yavala. Yeah. Oh. Asidingi ukuthi ayilayine. Ye. Yeah. Ngangena phakathi ngibone ba Hayi nje. ngiyangena. Ah mina ngeke ngangena sibili Wangena? hayi ye. Hakusho kunye. Yena. Ye eh eh. Anti liyezwa ukuthi isefuna mashineni. Ah kumnandi. Sengiqhatshile ngoba sisadinga utshani. Ye ye. Uyayizwa phela ukuthi right. Fakani ibhanti mama. Kule bhanti. Ye ibhanti lelo. Fakani ibhanti ngapha. Eh lamba mfakise lona. Ye. Liyalibona? Ungananzelelanga ibhanta. Aliliboni? Hayi angiboni. Hayi shuthi ndikhohlwe laphana endlini. Kanti liyaphuma lapha. Ye sometimes ngiyalikhipha bengisithi lifake ibhanti ukuthi lizwe kuhle. Yeah. Ah ihle. Hayi yona I right. Hayi kakhulu. Hayi sengibonile impela. Yeah. Hey bantu. Ithi ngivule. Wasavuleka hayi mani Lapha kusavuleka. lizaqamula mama. Oh. Baba, Nga ngapha. Yeah. Akukho khona ukuthi kuphakathi. Wo. Yeah. Hawu mama. Ah sure. Uyayibona phela. Hayi inhle umntwana uzamile. Hayi uzamile sure. Ah siyabonga mntanami. Hayi ndizame sibili siyaphambili. Lami ngithe kwafana nxa ubusiswe uNkulunkulu la uyetshengisana abadala. Yebo mntanami. Yeah, watsho la unkosikazi wathi hambe etshengisa umama. Ye. Lami ngathi ah njengoba sesenzelwe uNkulunkulu okunje Ye. siyetshengisana abadala. Ah kuyabongeka baba. Siyabonga. Ngathi yabo linika izibusiso. Sure. Ye futhi bakithi. Uyithenga mama. Ah mntanami. Eh, leyana yokuthi siyabe sihlezi sonke siphakathi. Ye. Siyabe sixoxa sindawonye. Yebo. Ye ukuthi even nxa usidla uyakwanisa ukuliqhubela mphakathi kwakho. Eh, anti le Thenga, uyabona ukuthi thenga. dividiwe. Ngiyayibona. Ye, udinga nale anti uyabona ama-Honda Fit. Ehe. Kule enye yakhona i-latest. Ya. Ye. Yona inkulu. Ah. Ye, njengani lina ningathi lihlutshwa zinyawo. Yebo mntanami nginabe tithandalala. Ye, liyabe lisemuva khona phandle. Yebo. Kodwa ngixoxa lani. Ye. Ibisi siba le TV phambili. Ye, ibe le TV. Sibona konke Konke. okomhlaba. Konke abo wrestling news. Liyabe likhangele khona phandle. Ye. Ye. Ah qhubeka mntanami. Ye. Hawu siyabonga baba Hayi, siyabonga kodwa mntanami. uthabele mama liphila labantu. Ye. Umngani wenu mama lo. Umngani wami. Ubuntu. Ye ulabo bugcwele sibili. Hayi Abantu mama liphila kakhulu ye. labantu. Ye. Ngikubone lamuhla. Hayi bukhona. Ye. Ye hayi sure. Ye. Ah njombona la sewacela ukuthi engene phakathi ayizwe mntanami Ayizwe. ukuthi uthenga imota sibili. Hayi sijabulile. Hayi khona Sijabulile. kuhle phela inkinga nje khona ukuthi ngiphose ngavayeleka phakathi hayi yona. Hayi isafuna ukulayinwa kuphela. Hayi kulayini. Ye, kulayini. Khonoko kulayina lokho. Ye, manje mina mama ngisahlali. Awusahlali baba? Ye. Ah osibale bakho sebehambe echose emfuleni. Ye. Bengithi bazaphonga ukuthi igijimise okuliqhude lokhu qunti qunti sipheke. Hayi ngizakuthi. Suhamba mntanami. Ngizabatshela ukuthi insuku ziyazifana. Hey, mama. Hatsho. ithintithe lokhu hey kungathi dust le ize yangathi ngiki Woyi dad. Ah, ukuthi ngike ngalayitsha labo gweja. Oh ye. Hayi abalayitsha mntanami khonapho uthola imali. Ye. Thola imali baba. Ngicelani manini ngishaye phansi mama. Usutshaya phansi baba. Hayi Bengicela lilokuze ilokuzeni mama. senzeni baba? Bengicela ipush. Iphushi. Ye mbijana nje ukuthi ngiphonge ukuthi. Uthi ucela iphushi umntwana. Ye. Mntaka mama. Uthi simncedise. Bengicela nje iphushi, mama. Ukuncedisa. Yona vele ungavela ukuthi gudlu istarta masinya. Yebo. Ye. Yaphangisa. Awu mama ulobuntu lo. Awulawo. Yibo abangani abafuna. Ye. Ah futhi. Manini ngalitshela. Ye. Manini mama. Ye, hayi kulungile mntanami. Ye. Lingakhohlwa ipabhekelana emnyama ilesithebo leyana mama. Yebo baba. Ilesithebo singawonakala. Kulungile ke baba. Siyabonga. Ye. Kathi umkhwenyana bani nalowo odoli imoto eziphusha. Asambeni mama. Ah, Asambeni. Yebo. Uphushana Hamba Yebo. Bheka ngazi ngiqhamuka uqolo. Yebo. Asambeni phela mama. Yebo. Naso Ya mntanami. le moto yakhona. Hayi naso. Eliyalo lokuhamba. Hayi. Asambeni. Naso baba. Hayi bona baba kathi imoto yakhe injani bantu iyala. Zamani Kathi wena bona, ufuna asambeni. imoto Kathi bani nale? usumemeza usumemeza utshelo bani. Asambeni mama. Asambe asambe. Imoto bani? Hayi kufuna lizwanane, phushani ndawonye. Sibe ndawonye yibamba mntanami. Ehe. Lingajiyani ukufuqa mama. Ma angizwa baba. Ngithi fuqani ndawonye libe Oh eh. Asambeni. Sondela ngapha phela la kathi ungasadala lapha. Kuthiwa sibe ndawonye. Ye umoya Phela wodwa. kumele sibambele khona Oh la. asibambe. Phushani mama. Mama ngamfela phambili sinye. Asambe. Ah, Phushani sibone asambeni. Hayi imoto yakho ngeke inzima. Ah. Hayi. Sisaphumula mkhwenyana. Sisaphumula. Hey. Asambeni sibone mama zala asambeni. Oh. eh. Asambeni. Yali moto yakho. Ah. Hayi. Manini manini sibone manini. Yibani. Hayi. Kanti vele mkhwenyana ngicela ukuthi.